Anginibingelele babukeli nonke enhla nasezantsi umhlaba wonke naseThekwini. Nakhona phela ngiyabingelela kakhulu. Inhliziyo yami nje ikhona, inhliziyo yami ihleli olwandle. Njengamanje njengoba kunjena nje kuqala unyaka. Ekutheni maye kuyagezeka yini khona. Kodwa nje nonke ngiyanibingelela, ngiyanithanda enhla nasezantsi nabelaphi bonke. Nake ngifisa ukuxwayisa kubelaphi, ngifisa ukunihlebela khona njengoba kunguJanuwari. Ningathi izibunge zenu ayisebenzi, no, izibunge ziyasebenza. Phela ngifuna sifunde lento yerandi ukuthi lime kanjani. Irandi lisebenza ndawo zonke manje. Irandi lisebenza ndawo zonke noma i-economy njengamanje esiyenza zonke izinto. Mhlawumbe ukuphazamiseka nje kwerandi nokuphazamiseka i-economy, wena wagcina uzusola ngisho isibunge sakho uthi hayi khona leli basa lisenzi kahle, kanti hayi phela ibaso noma lingadonsa aba bathu uma bengekho abekho. Kodwa-ke phela kusenjalo, asithembeleni ey'ntweni zethu, asithembeleni kukhona konke esikwenzayo, sikwenze futhi sikwenzisise. Ngiyabonga namhlanje njengoba kumhla ka-18 iy'kole zivuliwe, iy'ngane zihambile zonke zibuyelile ey'koleni, kushaya umoya, konke kuhamba kahle, nabantwana bonke basey'koleni sengathi bangamukeleka kahle. Nababuyele emsebenzini-ke futhi hayi bathi hey kushaya umoya mani, bahambile abantu bale Bramfish, nxaminani bale eGoli bahambile babuyele emuva eGoli, kushaya umoya. Kuyasho ukuthi hey ekade sekumpintshene kakhulu la ngamaholide, hayi kushaya umoya. Siyabona inathi hayi kuyaphefumuleka. Ngiyanithanda-ke babukeli, ngiyanithanda. Nake ngucelayo njengoba kuJanuwari nje sonke ikaningi uma besingaphatha amandla omgodi, ekutheni nje siyincengele ngawo, sivike ngawo ngoba ayasebenza amandla omgodi. Bengizosho njalo mina ukubana kuyenzeka wena nawe ngabe uyiphathela amandla omgodi okwamanje ngoba kunguJanuwari. Amanye namanye no-WID usekhona, uvuma mlungu usekhona, injula amadoda isekhona, ipermit isekhona, uyabona. Kodwa-ke nje okwamanje bengifisa ukuthi nanoma ngabe ubani besingafocus la emandleni omgodi, ekutheni asindluleni phela kuze zonke izinto zendlule. Amandla omgodi ayabethela, amandla omgodi angena emacaleni, amandla omgodi noma bekuthiwa nezichitho zingakanani, amandla omgodi noma bekuthiwa anilale ekhaya, ayalekelela nje athi ukuthi na uzofika uzoza kudokotela wakho umngcwabo kube ukuthi kade uzenzela nawe izinto ngamandla omgodi. Uyawathola amandla omgodi la, wona-ke ngenhlanhla enkulu asathumeleka, wona ngenhlanhla enkulu sisakuposela. Uma uwafuna nje siyakuposela uyokuwathola ekhaya kwakho, uyowathole eposini eliduzane nawe. Ngicabanga ukuthi la mantombazane angisizayo asebenzisa i-courier company, i-Pep store, ekutheni uwa-receive khona ama-product wakho. Ngiyanithanda nonke enhla nasezantsi nalapha eCape Town. Hayi bo, ngithi sanibonani lapha eCape Town. Awubheke bahleka, musukuhleka wena, hayi mani musukuhleka kanjena, hleka kahle mani, hlekise kwesiguli sikamngcwabo. Maye usuhleka nje ugigitheka kabuhlungu kanjena ngathi useBramfish, hleka kahle uthi nje kahle. Nakho kawuboni-ke, hayi ngiyanithanda nonke enhla nasezantsi nabo bonke sengigcina bafuna umsebenzi bafowethu. Ungawufuni umsebenzi nge-enga, ungawufuni umsebenzi futhi ngokuthi uwufuna manje, ngoba uzogcina usubuya usubona namaphutha. Sibhasobheni futhi nalaba abagwazisayo, ngeke ugwaze ungenamali. Yabona, mhlawumbe na ukugwazisa nje ngoba uJanuwari, hayi ukuthi ngoba sekuvulekile uzothi hayi gwaza kuthiwe kufuneka mhlawumbe hey futhi bawuzwile u-2000 azovela athi hayi letha 2000 uzongena, kanti mhlawumbe nayo i-pressure uyinikezwa uJanuwari. Ngiyangizwa ngithi akulula ukuthi akugwazise uma uphethe amandla omgodi. Niphile nonke, ngiyanithanda. Inombolo engisatholakala kuzo nazi, it's 073 219 664, 073 219 664. And okugcina
le number le iseyatholakala na ku WhatsApp ekutheni if ukuthi amandla ukuthi ushaye awunawo ungabeka nje inkulumo yakho lapha ku WhatsApp ngizawuthi nase ngihleli nami ngiyifunde kodwa mangabe ubhala inkulumo ku WhatsApp ngiyayiphinda lento babukeli ubhale inkulumo ezofundeka nanoma kubani kungabe ukuthi uthi hey kungabe phela usubhala ukuthi bhala nje kahle awunyangizwa nje kanti yini bakithi ubhale nje inkulumo ezozwakala ekutheni nomunye mayifunda yehle kahle ungabhala inkulumo manje uthi kodwa Dlamini ngoba abanye bayabhala manje cha ubhale nje kahle ekutheni ne-PA ikwazi ukufunda iphinde ngidlulisele nami ngifunde kufundeka uNkulunkulu anibusise niphile nonke emakhaya ngiyanithanda 073 219 664 inombolo le ngitholakala kuyini yabonga.